Ngangikade ngiye komunye umthandazi sangoma. Wafika wangibholofida wangitshela ukuthi kumele ngihlabe izimbuzi ezintathu. Sure. Kumele lana ke ekhaya kusho ukuthi sekuke kwafika inyanga sabiza inyanga yazobethela. Kukhulume izwi phezukwendlu. Lithi kumina wagcina nini ukufunda iBhayibheli? Libuye lelizwe. Libuye selithi kumina liphi leli Bhayibheli okade uyolithenga? Lungishaye uvalo mfundisi. Ngayithola baba umfundisi sengikhala. Sengilele phansi ku carpet ekamereni. Uvaliwe umnyango. Ngiyakhala. Liyangibhuqa izwi likaNkulunkulu. Lithi lelizwi chitha lesiwasho esinempepho. Susa lezi impondo zembuzi eyilenga phezulu kwendlu. Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakaShabangu. Asibingelele umoya ongcwele ekhona phakathi kwethu. Siphinde sibingelele futhi nabangcwele kwindawo zonke la kufinyelela nje khona le message. Mhlambe yaqala ukuhlana nale channel. Ngizothi mina ungasashintshi ungayindawo la ekhaya sikhuluma indaba ezimnandi. Indaba ezithinta umuntu kanye noNkulunkulu akukho kunye. Namhlanje ke isetup ithe ukushintsha nje kancane angikho e-studio la injalo ukuthi ngibe khona engihambile impela njengoba nibona nje bazalwane bafundisi bangibizile bathi bacela ukuthi ngize ngibe seshowe bangithwala impela nje sengifikile ke sengiseshowe ke manje i-reason ukuzolanda lezi indaba ezimnandi ukuthi ifinyelele kwizwe lonke. But angiqale nje ngibulise kakhulu kwifamily ingibizile ikhona qale nje ngaye umfundisi ngegama elihle lenkosi yethu Jesu Kristu umfundisi uNcube nomama uNcube ake nginibingelele namukele kwiKota 2 Media siyabonga kakhulu. Angithathele lithuba baba uShabango. Ngibingelele ababukeli beKota 2 Media abalaleli bayo. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngale channel. Baba uShabangu siyabonga ukuthi sithema sikubiza. Wangasho ukuthi kukude eshowe. Usuka eGoli. Uzofika la eshowe. Ngenxa yobizo nalenkonzo uNkulunkulu akuphathise yona ukuthi sithole le platform. Siyayibongela ngibongela nabanye ukuthi sikwazi ukudlulisa ubufakazi ngoJesu. Siyabonga kakhulu baba ukufika kwakho. Ubaba usengethule ngapha eceleni kwami nginomama umfundisi uNcube okuyena uNkulunkulu angipha yena nomsizi wami. Ngiyafisa ukuthi naye umama abingelele. Yebo. Siyabonga mama. Ngibingelela ubaba uShabangu. Amen. Nobaba umfundisi uNcube. Amen. Ngibingelela bonke abalaleli beKota 2 Media. Siyabonga ukubathola leli thuba. Amen. Amen. Akuyisibusiso. Siyabonga nje kakhulu ukuthi nibe khona kakhulu. Siyabonga kakhulu umama sebingelele. Siyabonga nje baba Shabango ngakho konke ukuthi silana nje asikhulumi nomuntu oyedwa kodwa sizofakaza ngalokho uNkulunkulu akwenzile ikakhulukazi uJesu akwenzile empilweni yethu ngoba ubufakazi bungoJesu. Akusibo ubufakazi bethu lobu mbukeli weKota 2 Media. Angizile ukuzofakaza ngami. Kodwa ngizofakaza ngoJesu. Ukuthi uJesu wenzeni empilweni yami ngoba ubufakazi bungoJesu. Kunezwi nje engifisa ukulifunda baba Shabango lapha encwadini yesambulo. Mhlawumbe umlaleli lengamlekelela naye ukuthi size sifakaze nje sizothula lobu bufakazi la kuKota 2 Media. Ubufakazi lobu
elithi izwi likaNkuluNkulu ubufakazi ngoJesu. Yep. Sifakaza ngomsebenzi kaJesu. Asifakaze ngomsebenzi womuntu. Yes. Lapha encwadini yesambulo isahluko sokuqala babushabango. Yep. Nombukelo weKota 2 Media. Isahluko sokuqala ivesi lesibili sizwa lawa amazwi la ezwini likaNkuluNkulu ukuthi owafaka lithi ke izwi likaNkuluNkulu owafaka ngezwi likaNkuluNkulu nangokubufakazi bukaJesu. Mlaleli weKota 2 Media. Yebo umuntu angathanda ukuthi mhlawumbe afakaze ngezinto azenzile kodwa la kulolu hlelo sifakaza ngoJesu. Amen. Ukuthi ubufakazi ngoJesu Kristu. Yebo. Konke akubonayo uJohane isambulo akusona sika Johane Yes. kodwa isambulo sika Jesu. Amen. Ngoba ilapho uJohane umambulelwa wabonana khona noJesu. Yebo. Nobufakazi futhi uJohane afakaza ngabo noma ayifakaza ngabo ubufakazi ngoJesu. Yebo. Ilokho umlaleli weKota 2 Media esithi namhlanje uma ungibona ngihlezi la hayi ukuthi ngize ngegama lami la noma ngize ukuzoxoxa indaba yami kodwa ngizofakaza ngokuthi uJesu wenzeni empilweni yami. Amen. Baba umfundisi uShabango nomlaleli ngaqala uhambe umbukeli weKota 2 Media. Yebo. Yebo. Sabonga kakhulu mfundisi. Ngithi umama bezobilisa but before ahambe kufanele nje ukudlulisa le message nje encane kuphela. Izolo mangabe ngifika angithi umfundisi uyongilanda ke lapha ya la hlanganele khona lapha emotweni. Yebo. Mangabe engilanda lapha yana kuqhamuka khona laba fowethu laba basizayo nje ngeemoto ukupakisa izimoto kanjalo. Uthi uma ngabe sebona ukuthi ngize kumfundisi uthi hawu kanti uze kumfundisi ngithi mina hawu uyamazi mangithi uyamazi sengifuna ngibuza ngalendlela leyo ukuthi ngifuna khuluma yini lento ofuna ukuyikhuluma. Yebo baba Shaba. Hayi cha naye futhi avelasha athi ha umfundisi yeye ulunge kakhulu umfundisi u right man usiphethe kahle umfundisi lapha yabo uma efikile nje siyazi ukuthi ngeke size silambe hawu sesothola nokudla hayi umfundisi u right kakhulu shothi ngithe ngifika nje ngavele ngathola isithombe esihle ngaye ngavele ngakukhuleka ngathi hayi cha ngilahlekanga okusho ukuthi ke ngizothola ubufakazi obuhle lokho nje bengithi ngikudlulise. Siyabonga kakhulu mama usubulisile siyabonga nje kakhulu futhi nesikhathi sakho sakurespecta nje kakhulu akunankinga ungakhuleka uma usuqedile. Yebo siphinde sibonge nezwi eselivuliwe elihle kakhulu. Yebo sengizosala ke nomfundisi sesiqhubha le ndaba. Yebo sibonge kakhulu umfundisi uNcube. Bekulonge kuphambanisa ke ngithi umncube. But nganotice ukuthi engathi akusuyena umncube uNcube. Hayi okusempeleni uNcube nomncube. Yep. Into eyodwa. Into eyodwa uShabango. Kusho ukuthi kuya ngezigodi. Abanye uthola ukuthi basebenze bafaka uM. Yep. Kube no M. Kodwa ke mase siqede sesiphelelisa noma biza ngendlela yakhona ngeke sithi abasemncubeni singathi abasemancubeni sonke singaba semancubeni. Mawusuyibeka ngaleyo ndlela ke siyezwakala ke manje. Yebo kodwa nje into eyodwa baba. Hayi bengafuna ukuthi ngithola ukuthi sengibiza isibongo manje uthola ngiyaphambanisa but iyabonga mhlambe nje before sekude kakhulu. Umfundisi othanda ngimbize ngaluphi uhlobo ngiyangithanda ukubuza nje lo mbuzo. Mhlambe umfundisi noma umpostoli noma umprofeti noma umvangeli nje for ukurespecta ukuthi nje sihambe kahle. Yebo baba cha ngicomfortable nje baba ngokuthi ubaba angathi nje umfundisi uNcube ngoba nokusebenza kwami
ku flexible ngokubizwa kwami uNkulunkulu angakhululeka ubaba uShabango ukuthi hayi masixoxa siqhubeka nendaba yethu noma ngathi nje umfundisi uNcube ngumfundisi TH Ncube yes yebo hayi cha kulungile siyabonga sengifikile sengikhona ngiseshoweke manje sizothola ubufakazi yebo ba mhlambe before sithole ubufakazi lobuba manje ke sithi ku reverse nje ke sibuyele emuva nalokho futhi kuyaye kungisize mina ngiqale nje ngami yebo ba ubufakazi obabulethwa abafundisi ngimameli radio ukhozi kudala babungiqinisa esho ukuthi hey ngaqala lapha njalo ngaqhubeka ngaya lapha ubungiqinisa lobufakazi so senze ngabuthanda lapho ubufakazi balebumva le ukuthi umuntu before umthole ala esekhona ubani emuva le kunjalo baba uShabango nami futhi bengingafisa ukuthi kubabukeli bonke beKota 2 Media yebo ngiqale impilo yami nje emuva le ukuthi kwazise phela baba umfundisi uShabango ukuthi angizalwanga nje ngisindisiwe yebo angizalwanga ngisindisiwe mhlawumbe omunye umbukeli weKota 2 Media yes bungamsiza ukuthi abuke ukuthi uJesu ungilande kuphi noma ezwe ukuthi uJesu ungilande kuphi yebo mhlawumbe kube khona omunye ozothi awu nami ngikulesi simo kusho ukuthi nami uJesu angangisiza kunjalo ngoba injongo enkulu yobufakazi ileyo yokuthi uJesu wenzeni yebo empilweni yomuntu ngoba naseBhayibhelini siyabezwa umpostoli uPaul befakaza mawubuka lapha kuTimotheo wokuqala isahluko sokuqala ethi ngangingohlambalazayo ngangingozingelayo abesethi konke lokho ngakwenza ngokungazi ngokungakholwa nami ke kukhona izinto ezenzekile empilweni yami engidlule kuzona ngokungakholwa uJesu ngingakamamukeli uJesu engakafika empilweni yami mhlawumbe ke ngingaze ngihambe ibanga elide ngizofakaza ngoJesu la uJesu khona uJesu uyaphila uJesu umsindisi ngufakaza oqanda ikhanda walokho ukuthi uJesu ngempela lo esifunda ngaye eBhayibhelini akuyona inganekwane akuyona nje into umuntu angathi hayi inganekwane le njengoba abanye benokucabanga yes kuyenzeka omunye umuntu athi hayi ngiyezwa ngoJesu kodwa engathi nje indaba nje engasho lutho kodwa indaba eindabeni ukuthi uJesu khona amen impilo yami ke njengoba ngishilo umfundisi wangethula kuKota 2 Media ukuzalwa kwami nje ngiqale lapha yebo ekuzalweni kwami baba nomlaleli umbukeli weKota 2 Media mina ngizokubeka nje ngesizulu yebo ukuthi baba ngingane esihlahla okokuqala nje lokho ngingane esihlahla okusho ukuthi umama wangithola ngaphandle komshado ngaphandle komshado yebo kodwa akusho lokho ukuthi uNkulunkulu wayengenalo icebo ngempilo yami yebo ngoba njengoba angithola ngaphandle komshado yes uNkulunkulu wayenza indlela yokuthi lapha leyo shadela khona ngafike ngamukeleka ubaba lo ashada naye wangamukela wangamukela ngihlakaniphe ngivula amehlo nje ngazi ukuthi ubaba wami ngempela nangu yilokho engihlakaniphe ngikwazi ukuthi ubaba yilona la umama ashadela khona kusho ukuthi ngakhula ke khona ke kumndeni nje ubaba engithanda futhi ngangakaze ngisole nje ubaba uShabango ukuthi mhlawumbe akusiyo ubaba wami lo noma mhlawumbe angisiyingane yakhe uNcube isibongo sakhe ngangazi ukuthi nje ubaba wami ngizoya lapho baba umfundisi yes so ke ukungithanda kwakhe ngakhula ke yeah ngakhula ngikhulela kulomndeni
ba abantu abakuthandayo ukukholwa yabona ukushisekela beka kanjalo kodwa futhi olunye uhlangothi bekhona futhi nasemasikweni amadlozi kusho ukuthi kwakukhona ukuhlabela amadlozi nami ngikuthatha njengento eyimpilo nje yomuntu ompisholo ukuthi kufanele izinto ezenziwayo lezi impilo ayiphelele mangabe ungezohlabela amadlozi ukhulume nabadala ngakhula ke ngiyibuka lento ngiyifunda nami yangena kumina yangena kumina njengokuthi nje sengikhulileke kwakuthi umuntu uma ezothi nje ayi idlozi mhlawumbe akhulume ngedlozi kabi impela umoya wami uphatheka kabi ngoba into ngizothi ngayincele ebeleni ngibeke kanjalo umfundisi kodwa manje ke ngakhula ke lapho ke kwafika isikhathi ukungena ezikoleni ngafunda ke ezikoleni njengabantwana bonke kukhona ke nokuganga phela kokukhulu ukuthi uma ungane uganga ukhuzo lapho ushawe kodwa nje engikuthandayo ilokhu kokuthi baba umfundisi uShabango okwangisiza engizothi kwahamba nami indlela yonke yize ngingeke ekukholweni okwanamathela yilezi iyalo umama owayengiyala ngazo ngoba angithi khumbula phela ukuthi ufike nami lapha emshadweni yimini ingane yakhe yokuqala umama wayeyathi kumina baba umfundisi athi wena mntanami wena oqala kumina wena omdala bonke laba besemva kwakho bazothatha isibonelo kuwena angikhombe ngomunwe nje sihleze emakhaya korawundi ngoba ngikhulele emakhaya impela nje ngikhulele emakhaya impela athi wena uzungaphuza utshwala uzungawubhema ugwayi hey baba umfundisi uyabona umuntu ongikhomba ngale kwangathi uyangihlaba ngoba okunye ngangifisa ukuthi umzali wami athokoze ngempilo yami ngangenakho lokho ukuthi ngingamphoqi noma ke phela uma ungazama imizamo kodwa uma ungekho ungenayo uJesu uyaphambuka kakhulu so ke ngakhula ke nginaleso sibonelo sokuthi ungaphuza utshwala ungawubhema ugwayi kodwa kwakukhona phela emndenini obaba bephuza nemndeni iphuza nokuthi kuthiwe mfana thatha nanti ukhamba uphungulele obaba laphana ngifike ngifake angithi ukhamba likhulu linembobo ngifike ngifake ekhanda kube ngathi ngiyagwinya kanti ngigwinyamathe ngiyabona leso strategy ngigwinyamathe ngimsule kahle ngolubeke phansi hlonipha abantu abadala ngoba sikhule ngaleyo nhlonipho ukuthi umuntu omdala makutshela into yenze noma ngaba uyithandika kodwa ngoba kusho umuntu omdala kwasiza ke futhi nalokho ngoba inhlonipho isisekelo sempilo kakhulu ngibuka nje ukuthi esikhathini esiphila kusona babuShabango igeneration yamanje inemibuzo eminingi into mayikhuluma umuntu omdala ngayo bayibuza bayiphenya ngapha bayiphenya ngapha kunjalo mina ke kusho ukuthi kakhula ngalezi ayikhathi lezi kuthe ke sengiye high school kwafika lapho ke ukuthi ke umama angihambiseke ukuthi hayi okusempeleni isibongo sakho nasi uncube isibongo sakho kwangithusa lokho baba umfundisi uShabango nomlaleli weKota 2 Media kwangithusa lokho futhi ngizothi akuzwakalanga kahle kumina ngoba ngangazi nje mina ukuthi nangu ubaba wami la umama eshadele khona kwasho ukuthi manje kuyabonakala abantu abadala ke bayazazi ikhathi zabo ngendlela yabo ukuthi ke hayi ngoba sekuzoze kufike la sekufanele ukuthi ingane ithathe ipasi okusho ukuthi kwase kuyalapha ngoba abakwancube ngibaze kahle sebeyongithathela ipasi ngaqhamuka kubona singesikhathi sepasi ke manje
ubaba usekhona ngaleso sikhathi kodwa Ukhulisile. ubaba lo wayesekhona lo ongikhulisile lapho mama ashadela khona Yebo. wayesekhona esaphila lapha nakwaNcube bangitshela ukuthi hayi ubaba wakho lo okuyena okubaba wakho wahlangana noma wakho ngaphambi komshado washona kudala awu washona kusho ukuthi washona ngisemncane ngoba nami angimazi nje ubaba wami impela lo wakwaNcubeke yebo ngazi abakhona kwaNcube abafika sebelekelela ukuthi ngithole ipasi kusho ukuthi umndeni wakwaNcubeke ngahlangana nawo ngaleyo ndlela sesihlanganiswa indaba yepasi kukhona ke ukuthi futhi mangiqhubekela phambili yebo sengumuntu omosha ke manje kwahamba kwakhona ukungena emjolweni ngicela ukuphazamisa yebo baba uyamind ukusho isibongo ukhulele kusona ukuthi bekwesakwabani yes baba angeke ngingabaze lokho angeke ngikufihle ngoba kumina sisho okukhulu impela sisho okukhulu ngoba akwenza kuhle ubaba loyana ongesi ubaba biological kodwa wangigona waba ubaba kimi yebo isibongo ungubane kusho ukuthi umama wayeshadele kwaNgubane isibongo sakhona ke bangiphatha kahle kusho ukuthi okuningi engikwaziyo kwakaNgubane yebo nezithakazelo zakhona yizo wazazi ngoba ukhulela khona engazazi siqala namasiko akhona yebo namasiko akhona kusho ukuthi ke ilokho manje ke ngibese ngilana ke baba umfundisi uShabango nombukeli wekota Thumidi ukuthi ke ebusheni bami kwakhona ukungena ebudlelwaneni kwazo kwagcina ke kutholakala umntwana watholakala umntwana kulobo budlelwane obaba ungahlelekile ngendlela ehlelekile kwahamba ke kwafika lapho ke angisekho ke esikoleni manje ngathola umsebenzi mangithola umsebenzi kwenye inkampani ngoba yayingekho into after engathi ekuphuma kwami esikoleni engangiyifundele umsebenzi othile kodwa ngangena enkampanini eyanginikeza inserve yangitrainer inkampani yonjiniyela bangifundisa umsebenzi wakhona ngasebenza ke kusukela la ngo-1980 ngo-1980 ngasebenza ngithe ngisasebenza kunjalo kuthe ngonyaka wesibili kwasho ukuthi abantu abadala banakho lokho ukukhuthaza ukuthi hey ndodana ngoba ususebenza yebo kumele ukuthi uganwe kumele ukuthi uganwe noma kwangakahleleke kahle kodwa ngakubuka ukuthi hayi ake ngithathe iluleko zabazali yebo ngahlangana ke nomama umfundisi lo oke wabengelela ekuqaleni osehambile ngasabonana naye kwaba nobudlelwane nje uyabona leyo nto imjolo ngibeke kanjalo yebo kutheke kwase kufanele ukuthi ngilobole kwase kufanele ukuthi ngilobole ayike ngalobola ke sathola umntwana ngaqhubeka nokulobola mangiqeda ke ukulobola kuthe ngo1984 yebo sashada nomama umfundisi ngihamba naye nje ngifike naye la ngoba ubefanele ukuba khona sihambile lendlela naye sekuyiminyaka sihambile lendlela naye ngonyaka odlule nje besihlanganisa u40 years sisemshadweni blessing engaka yes kodwa ke baba angifisi ukuthi ngikushiye ngaphandle lokho ukuthi ukushada kwami ngingakholwa ngingenayo uJesu empilweni yami naye futhi wayengasindisiwe umama engishade naye yebo
baba mangikhumbula leso sikhathi u2 years oqala sishadile. Yebo. Hayi ngizothi kwayisikhoko ngibeka kanjalo. Awu. Kwakungemnandi. Ngoba yini enza ukuthi kungabe emnandi? Yebo. Ukuthi impilo yami yayingaqoqekile. Oh. Yayingaqoqekile impilo yami, angina Jesu, ngiyaqhubeka ngiyayiqonyelwa lapha nalapha kodwa sengingenile emshadweni. Uthola ukuthi no baba nje abanye abadala emakhaya kuyazi obaba abadala bayibathi indodana. Yebo. Phela wena usemusha. Uyabona indoda uyabona kanjalo zonke lezo zinto kube ngathi manje bakukhuthaza kuloko okwenzayo. Ukuthi into enhle. Ukuthi ungaqhubeka nokuqonywa noma usushadile. Kanti kuronke kakhulu. Kuyiphutha elikhulu lokho. Manje ke kwaba nzima, kwangaba mnandi emshadweni. Yebo. Kwangaba mnandi emshadweni. Ngishadiselwa nje ngineminyaka ewu25. Oh. Ngineminyaka ewu25 ngingena la emshadweni. Yebo. February 1984. Hayi ke bese ngakha ke la endaweni yasemakhaya. Ngoba sengishadiselwe ngivele sengila endaweni yasemakhaya ngoba ngangike ngahlala eHammersdale. Ngoba okusempeleni amakhaya la ngikhulele khona kuSembo. Kusendaweni yaSembo. Yebo. Kodwa kuthe mase ngisebenza ngaba umuntu ohlala eHammersdale. Endaweni ekuthiwa eHammersdale eMpumalanga. Ngisebenza ke ngihamba ngestimela ngamatekisi ngemsebenzini. Yebo. Kwase kufanele ukuthi mase ngishadileke sengishadiselwe ngibuyele endaweni eyisabelo endaweni yasemakhaya. Yebo. Hayi ke baba umfundisi uShabango. Yebo. Njengoba ngikhuluma nje ngiqonda ukuthi nombukeli weKota 2 Media ongilalele nongibukelayo manje. Yes. Ukuthi umshado sengamluleka omunye umuntu ukuthi umshado ngaphandle kwesisekelo esiyiso ngeke ume asikho futhi esinye isisekelo. Yep. Esasiza mina enengizokhuluma ngaso la nengizofakaza ngaso la isisekelo soJesu. Amen. uJesu owasiza impilo yami. Yebo. Ukuthi ukusindiswa kwami. Yebo. Kwaba ukusindiswa futhi komshado wami. Amen. Kwangagcina ngokusindiswa mina. Kwasindiswa nomshado. Kwasindiswa nomshado ofanele usindiswe nomshado. Amen. Kusho ukuthi ke ake ngiyeke kule ndaba yokuthi umlaleli uzothi yebo ngiyezwa mfundisi usufikile emshadweni. Kwaba khona ukusindiswa. Yes. Kwaze kwasindiswa nomshado. Mhlambe nawe uyasho nje ukuthi hayi nako wami umshado kunzima inkukhu nempaka. Yep. Ikati negundane. Kulala ngingakhulunyiswana. Ngoba phela makunzima emshadweni ngiyakwazi lokho. Yebo. Kuhlale kucatshwana ngamazwi. Kungabi bikho ubumnandi emshadweni. Yebo. Mhlawumbe kungenzeka ukuthi khona ongibukayo manje othi nami ngikuleso simo. Kodwa likhona ikhambi mina elangisiza. uJesu baba. Amen. uJesu nje kuphela. Akubanga khona ukuthi inyangeni maqondana nomshado ukuthi umshado wami ulungiswe inyanga nani kodwa nje owulungisa munye kuphela uJesu. Wawuqala kabusha ngibeke kanjalo baba. Ngizothi nje wawuqala kabusha wathatha into ebhidlikayo esihliphikile wayivuselela wayimisa waphinda wayisekela njengoba siqeda u40 years nje emshadweni ususekelwe manje. Yebo ususekelwe manje. Ngiyena lana ke ekuthenini ngisindiswe kanjani? Yebo. Ukusindiswa kwami ke baba uNkulunkulu amakangisize ngoba kuvele kufika inyembezi
mangicabanga indlela uNkulunkulu angenzela umusa ngayo ukusindiswa kwami kujulile. Yebo. Ngizothi nje kuleso simo kanjalo ngingakholwa. Kwathi ngomuntu nje olalela umusic wokungakholwa. Yes. Ngifunda namabhuku abantu abawathandayo akhuluma ngobusha, akhuluma ngezothando, zonke lezo zinto. Angithi ke la sakhile la unyaka wesibili la. Sifikile la kule ndawo yasemakhaya. Sasakhe nje indlu baba umfundisi. Ise u2 room. Yebo. Se u2 room lendlu. Nayo futhi ukwakhiwa kwayo ubaba lo engakhulela kuyena. Wathi awundodana usubuyile, ususemakhaya, usuzokwakha. Wayemakhi ke yena vele. Wayemuntu owumakhi, wayesethi khululeka ndodana. Wena uzothenga izinto zokwakha nje kuphela. Yo. Mina ngizokwakhela. Esasebenzisa le ndlela yokuba ubaba. Yebo, esezongakhela manje ngala enxiweni la kwaNcubeke manje. Yebo. Kusho ukuthi ke sisakhe kanjalo ku2 room. Yebo. Kusho ukuthi elinye ikamelo kulalwa kulona, elinye lisebenza sakhishi. Sisazoqhubeka nje sakhe. Ngiyasebenza ke manje kule nkaphana. Ngiyavuka ngemsebenzini, ngiyabuya njalo ntambama. Kuthi ngelinye ilanga kuMgqibelo. Yebo. Ngiyakhumbula kwakuyinyanga kaNovember. November 1. Ngihlehlele kancane emuva. Yebo. Ngo-August kwalo nyaka ka1986 ngoba ngisindiswe ngonyaka 1986. Seneminyaka emibili sishadile. Ngalo nyaka ka1986 yebo emsebenzini ngangithathe ileave ku-August. Ngenyanga kaAugust. Yebo. Ngangikade ngiye komunye umthandazi sangoma. Wafika wangibholofida. Wangitshela ukuthi kumele ngihlabe izimbuzi ezintathu. Sure. Kumele ngihlabe izimbuzi ezintathu. Ethi ke enye eyokusula lapha ya engikhulele khona. Enye eyala kwaNcube. Enye yokomalume. Ayaya. So ke ngenze lo msebenzi omkhulu ke. Yebo. Ngo-August ngiselivini emsebenzini. Kwenziwe yonke into ke njengokujwayelekile, gawutshwala kufika abanomzane bendawo. Hayi kwaba umsebenzi nje omkhulu. Yebo. Kwakunalento ke ukuthi mawukade uhlabile izimpondo zembuzi uyifaka la eminyango noma phezulu yawo khona la uyixhoma khona, kodwa kuleyo ndle nisuke yakhiwe ekhaya. Yebo. Kuleyo ndlu leyo. Hayi nami izimpondo ngiyibeke kanjalo ke. Kusho ukuthi khona kunjalo sinenkinga la emshadweni. Angithi manje kunomntwana esimtholile kumama lo engigcine ngimlobola ngashada naye. Yebo. Sekuphela iminyaka isikhashana sokuthi singabathola abantwana. Ngithi mina siqale manje siyelena nalena sifune kubathandaza, sifune kubaboni. Omunye nje ngiyakhumbula wathi hayi asambe saye entabeni ngakithi kwakhona intaba ephakeme, wathi asiye entabeni laphana. Khona kwakhona izinto asenza zona entabeni le ngokuthi sinenkinga manje ukuthi siyafisa ukuthola abanye abantwana, sishadile manje kodwa asibathola abantwana. Hayi ke kusho ukuthi kungenzeki lutho. Yebo. Kugcina kungenzeka ngalutho. Sesikuzamile ke konke lokho. Yebo. So isimo asisihle nalana futhi asisaqhubeki nokuthola abantwana. Hayi kuthi ngawo1986 mhla ka1 kwakuNovember. Lana ke ekhaya kusho ukuthi sekuke kwafika inyanga, sabiza inyanga yazobethela. Yafika yashaya iphambano ezimnyama.
eminyango ecabheni lezi khona umuzi ungakapheli unjalo yashaya isiphambano esimnyama yanginikeza ibhayi kwakumthandazi sangoma nginikeza ibhayi lalibovu line siphambano ezizinkanyezi ngasemuva wayisethi lo mthandazi uma uthandaza njalo ntambama olumbatha leli bhayi leli olumbatha wanginikeza nentambo eyayihlaza wathi igaxela ngangigaxela nangala kodwa ngibuke mase kusemsebenzini lapha sekuyangena sekuyabhava ngibe namahloni ngale ntambo le ezigcwele emzimbeni kungazi ukuthi le ntambo ngizoyifihla phi le ntambo le ukhona okunye nje ukuthi uyabona kodwa ke ma ungenalo ithemba kwakuyizinto enganginikeze zona nami kuthiwa zizongisiza yebo endlini kwakukhona isiwasho esasifakwe impepho kwathiwa lesiwasho lesifake impepho ngisebenzisa ngisebenzise lesi siwasho uzanywe izaba zokuthi sisizakaleke la ikhaya selibethelwe ngoba sasinanenkinga ukuthi kuhlala isikhova njalo phezukwendlu sikhale isikhova ngivuke ngemsebenzini ngiphethe ubuthongo sikhale nanjengengane kube ngathi ingane ekhalayo isikhova lesi siyinyoni hayi zonke lezo zinto ke zazenza ukuthi sibe novalo ulandwa nje nenyanga izobethela umthandazi inyanga sangoma ezobethela ingoba sineyinkinga la asihlezi kahle nabantu abadala bathi phela umuzi uyabethelwa umuzi awuhlala ungabethelwa so ke konke ke lokho ngakwenza yebo kodwa engikubukayo ukuthi isikhova saqhubeka sayihlalela phezukwendlu asisukanga ngokuthi sekubetheliwe sayiqhubekela sayihlalela nje sakhululeka futhi nathi asibatholanga abantwana ukuthi hayi ngoba sengihlaba imbuzo ezintathu mhlawumbe khona osekwenzeka khona osekubika ukuthi hayi ngoba emva kokuhlaba lezi imbuzi ayinakho khona okwenzakalayo kwangakenzeki lutho yebo kuthi ke ngomhla ka1 November angithi la kujwayele uxatshwana ngihleze ekamereni ngifunda amabhuku ngilalele umusic khona umusic engangiwuthanda okwakuthiwa i-country music ngiyakhumbula i-country music Don Williams uyabazi impela zadlala omalume lezo wazi impela so ngangithanda lo music ngoba bengithanda ke nokufunda futhi ngisho sengingasekho esikoleni kodwa nje bengumuntu othanda ukuqhubeka nokufunda ezintweni ezinikeza ngolwazi nokunyeke kusho ukuthi nawo amabhuku la ngithanda nokufunda amabhuku lawa ezothando ngilalele nomusic so ke ngivulele lo music ngifunda lamabhuku bese kukhuluma izwi phezukwendlu lithi kumina mfundisa ukuthi lento ivele ivuke ibe kube ngathi yenzeka manje mlaleli weKota 2 Media ukhona uJesu ukhona uJesu uyaphila amen uzungamngabazi uJesu ungezwe abantu bethu uJesu inganekwane yebo ukhona uJesu amen kukhulume izwi phezukwendlu lithi kumina wagcina nini ukufunda iBhayibheli ngithuke mangizwa leli lizwi leli mangithuka bese ngiyasukuma ngime ngeenyawo ngishaya uvalo malikhuluma leli lizwi leli ngisukume ngime ngeenyawo ngiphumele ngale ekitchen ngicinga unkosikazi ngithi kuyena hawu la ekhaya konje sinalo nje iBhayibheli angithi ngaleso sikhathi likhuluma nje leli lizwi sekade ngagcina nokuya ukuhambela nje nokuvakashela isonto noma phela ekhaya babesifundisa la umama ethi ya noma kuliphi isonto eliseduzane ufike nje usonto yabona so ke manje nami sekufika lapho emva kokushada ngathi kunkosikazi hayi wena ngibona ukuthi hambe esontweni mothanda ukuya esontweni mina ngizohlala ngoba ngangitshela ukuthi
uya kwami esontweni nokungayi angiboni mehluko. Okokuqala nje lokho. Yebo. Manje nalento ukuthi kuze lingabikho neBhayibheli la ekhaya ingoba kwaso into enganakiwe uyabona nengabonakala ingabalulekile. Yebo. Futhi ke kudala ngekhathi sakudala ngisesesikoleni sasike sixoxe nomunye umfundi esabangana sithi hey wazi iBhayibheli umlando nje iBhayibheli. Yebo. Liwumlando nje uyabona. Yebo ngathi kunjalo nje. Just a history. Singalithathi iBhayibheli njengezwi kaNkulunkulu. Yebo. So ke ngaleso sikhathi ke hayi bangiqhamukela ngale unkosikazi athi hayi naye athi uyacinga alikho iBhayibheli. Asina iBhayibheli. Yebo. Angimtshela ukuthi khona izwe ngelizwile ngale kameleni. Hayi kuphele kanjalo ngibuyele ekamereni. Kodwa ngaphakathi kwami ngibe nesinqumo sokuthi ngiyalidinga iBhayibheli. Yes. Ngizwe ngilidinga angazi ngizolenzani uyabo. Yebo. Hayi kuse ngomsomluko ke. Ngibuye ngemsebenzini. Mangiya ngomsomluko emsebenzini nginabangane bami esasifunda nabo esihamba nabo sekusetshenzwa manje. Kuyaqonywa lana uyabona kwenzeka yonke into uyabona. Hayi ngiqhubeka nje nalempilo ekade ngiyiphila le ngijwayelile noma girlfriend kanjalo uyabona. Lelis emva kokuthi izwi selikhulumile ngomsomluko ngiyahamba ngemsebenzini akushintshe lutho empilweni. Yebo. Kodwa nginesinqumo sokuthi hayi ngeweekend elandelayo kuzofanele ngiyolifuna iBhayibheli eCNA. Khona usiye kwakho endaweni yangakithi Pinetown kwakhona uCNA. Yebo. Kudala hayi ke kushaya iweekend elandelayo umgqibelo. Ngithi izwi likhuluma emhla ka1 shaya iweekend elandelayo ngiye futhi edolobheni. Sengiye edolobheni manje ngiyofuna iBhayibheli. Angimtshelile njalo lo esihlezi naye endlini. Yebo. Unkosikazi. Hayi hambe ngedolobheni mangifika eCNA ePinetown ngithola ukuthi hayi ngingene ngicela iBhayibheli bathi eCNA yazi amaBhayibheli aphelile ngendlela athengwa ngayo kwakhona lokho nje ukuthi bathi ngendlela athengwe ngayo vele ngibona ukuthi hey engathi balulekile lento. Balulekile lento ekuthiwa wagcina nini ukufunda iBhayibheli. Ayi ngibuyele emuva ngidangele. Ngibuyele emuva ngidangele kodwa siphelile isinqumo sokuthi ngiyalidinga iBhayibheli. Yebo. Hayi iweekend elandelayo sekumhla ka15 ke manje. Yebo. Hayi iweekend elandelayo ngiphinde futhi ngiye khona ePinetown. Ngiyofuna iBhayibheli. Yes. Ngifuna iBhayibheli bese ngithenga ke namagrocery ake ngizowaphathela ekhaya. Yebo. Ngithi ngisehla nje ngisahamba nje phakathi nedolobha. Kuthi nje ngaphesheya kwesinye isitolo saka BG. Sidayisa ingubo. Ngala esandleni sokunxele. Ngivele ngibone umama wayebeka itafula. Edayisa ngamaculo einkonzo namaBhayibheli ekhona. Ngithi hawu ngibona yini nanti iBhayibheli. Yebo. Hayi mangifika ke mama limalini iBhayibheli ngiyakhumbula baba umfundisi uShabango. Lalu 6.99 rand. Lo mama vele athi hayi na 6.99 rand. Yebo. Hayi ngilithenge ngiqale ngalo ukulithenga. Ngangakayithengi ngisho igrocer. Yebo. Ngathi ngiqamba ngiye ezitolo esupermarket ngiyothenga igrocer ngizobuyela naye ekhaya sengiqale ngathenga iBhayibheli. Yes. Hayi hambeke ngibuyele emuva ekhaya. Mangifika ekhaya ngifike emini sekuzoshaya o1. Yebo. Isikhathi sama lunch. Ngene ekamereni la ekamereni lesilala kulona kuno wardrobe ekufakwa kwana ingubo. Ekhaya nombhedeka. Hayi mangingena unkosikazi akabonanga ukuthi yini le ngiyiphethe ngena naye ekamereni. Ngafika nje ngashiya impahla la ukudla ocheckers. La ekitchen ngangena ekamereni. Hayi ngathatha leli Bhayibheli ngalijikijela nje phezulu kaOdrop. Hawu. Hayi ngase ngihlala phansi. Ngahlala phezulu kombhede. Yebo. Mangihlaza phezulu kombhede ayikhambe kufika isikhathi ukuthi angilethele ukudla. Wangilethela ukudla ngadla ngaqeda. Mangiqeda lapho hayi bese ngithi ey ake ngidonsela amabhuku ami ngangiwafaka ngaphansi kombhede. Donsela amabhuku ami
o True Love, o Drum Magazine, obona kanjalo. Donsela amabhuku lawa. Ngivulele iRadio ku Country Music. Yes. Uma ngifunda lamabhuku neRadio yakhala la. Yep. Hayi, wavulele lamabhuku. Indaba yeBhayibheli nje sengikhohliwe. Ngithi ngiliphonse lapha mangifike Ngithengile nje uthi ulibeke. Ngalibeka lapha ya. Yep. Hayi, kuhambe ngisafunda lamabhuku nomusic ukhala la. Kuthi ngo3 Ntambama. Libuye lelizwe. Libuye selithi kumina. Liphi leli iBhayibheli okade uyolithenga? Yo. Lungishaya uvalo, mfundisi. uNkulunkulu angisize. Mina uJesu wangilanda kanzima. Yebo. Libuye lelizwe selithi liphi leli iBhayibheli okade uyolithenga? Likhuluma khona phezulu kwendlu. Ngisukume ngilidonse phezulu. Yebo. Ngibuye ngihlale phansi. Ngilivule. Ngalivula. Mangilivula iBhayibheli ngaqondana nencwadi kaMathewu 23. Angikhohlwa. Ngaqondana nencwadi kaMathewu 23. Yes. Ngiqale ngilifunde. Ngoba ngavela ngalivula nje. Into kade ngagcina ukulifunda iBhayibheli futhi bengingesi umuntu ofunda iBhayibheli. Kodwa ngaleli langa ngalivula, mangilivula ngaqondana nencwadi kaMathewu 23. Yebo. Kwenzeka lokhu nje kufika lelizwe nje kunomfundisi obeka afike la ekhaya. Athi ucela uzokwenza umthandazo. Lo mfundisi ethi uzokwenza umthandazo kwakumfundisi osindisiwe. Osindisiwe. Hayi ngimbalekele ngimbuza ukuthi uzofika ngasikhathi sini. Athi yena hayi ngizofika ngabo 3. Boshayo 3 sengiyile phesheya kweminye imizi lapha. Sengiyabuka nje ekhaya nange yongena ngiyamhleka ngilapha yana. Afika thandaza lo mfundisi. Afica unkosikazi athandaza. Kwaza kwaba kathathu. Efike thandaza lo mfundisi la. Yebo. Hayi. Yini eyenza ukuthi ngimbalekele? Ngifuna ukuthi umlalela inake lento. Ngangitshela ukuthi mina ngenxa ukuthi angiphuzi, angubhemo kwayi. Yes. Yini wrong ngami? Yini engalungile ngami? Ngingayiboni zonke lezi zinto engizenzayo ezinye ukuthi zimbi kangakanani, sizono nazo phambi kaNkulunkulu. Yebo. Amen. Ngakho ke ngeke ngikushiye lokho ukuthi khona wakwafika wakhuleka. Yebo. Malifika ke lelizwe sengiyaqala ke ngiyafunda ke iBhayibheli. Ngivula kuMathewu 23. Likhulumeke ngifunde uverse 1 ngiqhubeke lize lifike lapha kuverse number 13 lithi maye kinina ababhali nabafarisi bazenzisi ngokuba nivalela abantu umbuso wezulu ngokuba aningeni nina nabangenayo anibavumeli ukungena. Liyaqhubeka njalo kuze kufike lapho lithi maye kinina abaholi abayizimpumputhe ufunga ithempele akalutho. Liyaqhubeka njalo lehle njalo lize lifike nala likhuluma khona ngokuthi nifana namathuna amhlophe ngaphandle ngaphakathi agcwele ukufa. Ngesikhathi ngifunda ivesi nevesi kule ncwadi kaMathewu 23 ivangeli. Yep. Lelizwi liyakhuluma. Ngifike ngifunda ivesi asakhuluma manje ngokuthi ngilizwa phezulu. Sengathi likhuluma la ngaphakathi kumina manje. Ngifike ngifunda ivesi bese lithi uwe loyo. Ngifunda ivesi lithi uwe loyo. Ngifunda ivesi lithi uwe loyo. Ngesikhathi lithi uwe loyo kube nento ehlabayo ngaphakathi kumina. Wagcina sengikhala inyembezi. Yebo. Sengihluleka manje ukubekezelela ukuthi mina lo elikhuluma ngayo elithi ngiumzenzisi. Ngifana namathuna amhlophe ngaphandle. Acakiwe kodwa ngaphakathi nginokufa. Langambulela impilo yami ububi bayo
impilo ekade ngiyiphila ukuthi kubantu emphakathini kwakuthiwa lo mfana wakwaNcuba ulungile ngoba akaphuza akabhemi. Yebo. Kodwa izwi kaNkulunkulu ngesikhathi ngilifunda la kule ncwadi kaMathewu la ngibula ingaphakathi kwalaveza into engaphakathi la iveza yaba ngaphandle. Yebo. Ngayithola baba umfundisi sengikhala sengilele phansi ku carpet ekamereni uvaliwe umnyango ngiyakhala liyangibhuqa izwi likaNkulunkulu liyangibhuqa izwi likaNkulunkulu ngilele phansi ngiyakhala inyembezi lithi uwe loyo ogcwele ububi ngaphakathi. Ngithe ngisakhala ngiqhubeka zehla inyembezi kwafika lapho baba umfundisi uShabango nomlaleli weKota 2 Media. Yebo. Ngabuza ukuthi ngenze njani. Amen. Igama lensindiso ngangingalazi. Akekho umuntu engangihlangana naye wangichazela ngensindiso ukuthi khona into eyinsindiso futhi khona ukuphenduka ezonweni zakhe umuntu. Yebo. Ngithe ngisabuza ngibuza ngilele phansi ngesisu ngibhuquza ngikhala inyembezi ngenze njani ngaphakathi kimi lathi lelizwi zivume izono zakho. Kuthe ngingakayivumi kwangathi khona into edlalayo efilm yaveza ububi bezona ukuthi phambi kaNkulunkulu izono zomuntu zimbi kangakanani phambi emehlweni kaNkulunkulu. Kwangathi ungidlalela ifilm ukuthi emehlweni kaNkulunkulu isono sibi kangakanani. Ngakhala futhi ngakhala. Ngithe ngisakhala kunjalo wathi zivume. Yebo. Ngaqala ngayivuma njengomuntu ephalaza. Ngivuma ngilele phansi izandla zithe nginabile ngithe ja phansi. Ubuso phansi bubheke phansi ku carpet. Ngiyakhala inyembezi seyiphume ngendlela yokuthi ngase ngitshela ukuthi ngelinye ilanga mangathiwa ngikhale ngeke ngibe nazo inyembezi. Baba umfundisi ngendlela engakhala ngayo inyembezi ezaphuma ngayo. Yebo. Ngibhuquza la phansi. Amen. Lathi zivume ngayivuma. Ngibuye ngime ngikhumbula ukuthi konje yini enye konke lokho kwemjolo nala ekhaya ukuhlupha unkosikazi nawo nokunye nje ebengikwenza ngayivuma nje zonke. Yes. Ngiphinde ngiyivume. Yebo. Kuthe ngasekugcineni le ndaba iqale ngo3. Yebo. Makushaya kwase kuyoshaya u5. Ngithi ngiyacabanga ukuthi konje yini enyesele. Yini enye engayivumanga engayikhiphanga. Ayi ngibona ukuthi akusekho lutho. Yebo. Mangiqeda ke sengivumile akusekho lutho. Bese lithi lelizwi kumina ususindisiwe. Wow. Kuthi dwi. Kube ngathi ngijova ngomjovo ohamba umzimba wonke. Kuthi dwi ngizukuthula ngisukume ngikwazi ukusukuma. Yebo. Ngisukume mangisukuma ngisame ngeinyawo khona ekamereni. Yebo. Bese lithi lelizwi hamba uvume izono zakho ngale kunkosikazi wakho. Yonke lento obuyenza abengayazi nokumhlupha kwakho hamba uyivuma izono ngale. Yo. Ngivula umnyango mangivula umnyango ngiqhamukele kuye. Futhi ngiyacabanga ukuthi baba umfundisi uma engayikhulumela mhlawumbe wayecabanga ukuthi ngizolwa naye njengokujwayelekile ukuthi kuyalwiswana la ekhaya kuyaxatshwana la ekhaya. Mangifika phambi kwakhe unkosikazi ngathi ngicela uxolo. Ngicela ungithethelele. Okokuqala nje ngamtshela kona ngamtshela ukuthi sengisindisiwe.
naye leli gama lensindiso ube umsonti nje esontweni la engamthatha emndenini wakubo lapho besonta khona kodwa bengacacelwe insindiso ukuthi yini ukuthi kuyini ukwahlukana nesono kuyini ukuphuma endabeni yamadlozi nani yebo ayike ngimtshela ukuthi sengisindisiwe amangale naye hawu uyabona ubuso bami bushintshile shintshile nami bese ngicela intethelelo ngithi ngicela ungithethelele ngenza ukuthi ngelanga elithile ngenza ukuthi ngelanga elithile ngenza ukuthi nokukuhlupha kwami yonke into ebengiyenza ngicela ungithethelele uyangithethelela na ngicela ngempela intethelelo kuyo kungeve ukukhuluma ngokufarisa ukuthi ngiyafarisa nje kodwa ngangicela intethelelo yangempela ukuthi ngicela ngithethelele yebo ngathi uyangithethelela wathi hayi ngiyakuthethelela emva kwalokho ke mangisuka kuyena ngibuyele ekamereni lithi lelizwi chitha lesiwasho esinempepho susa lezi impondo zembuzi eyilenga phezulu kwendlu eseyicabheni ngiphume ngitshela unkosikazi ngiyasichitha lesiwasho naleli bhayi lelo kwakuthiwa ngilimbathe elibovu elinezinkanyezi ezimhlophe kwathiwa shisa lento shisa lezi impondo shisa leli bhayi chitha konke lokho ngangithatha ireza ngifuna irazor ngiphala icapha ngayiphala icapha ngenhlanhla ke futhi umuzo ongakapheli ngaphala isicapha esingapha ngaphala lesicapha esingapha ngaye emawindini noma kwakwamawindi ensimbi kodwa nakhona kwakudwetshiwe isiphambano esimnyama isitaputapu ngakuphala konke lokho yebo washaya uvalo unkosikazi uthi sizophila kanjani nangu baba lezi zinto ebesithembele kuzona ukuthi zisiprotectile sivikelekile nange kuphala echitha konke ngabuya ngahlala endlini ntambama ngalobo busuku zaqala ukuthandaza ngalobo busuku for the first time la kulo muzi lo bekulala ongathandaziwe kuvuke kungathandaziwe sekulahleke nalokho engangikhulisa umama oyengitshela kona ukuthi anothandaza uma nihamba angithi phela manje sengikhulile kwezinye izinto zalahleka endleleni ngoba naku ukuthandaza futhi sasithandaza singaqondi hayi ukuthi sasithandaza nje sinokuqonda ngabuyela mangibuyela ebusuku namhla kwathi ebusuku ngalelo langa ke sathandaza abiza unkosikazi ngabiza umntwana kukhona esengikulibele engikweqile ngesikhathi lelizwi lithi susindisiwe lathi emva kwalokho cela noma yini oyifunayo ngizokwenzela hayi ngicabanga ngithi konje yini engizoyicela bese kubuye ukuthi hayi sesishikashikekile sifuna umntwana ngase ngikhumbula ngase ngithi hayi angithi angikwazi nokuthandaza ngendlela le yokuthandaza kwabantu ehlelekile yasesona ukuthi umuntu okholwa usindisiwe uthandaza kanje uqala kanje lathi malithi nje cela noma yini oyifunayo ngizokwenzela ngavele ngaphendula ngathi ngicela umntwana angazi noma ngangithandaza noma ngathi ngicela ungiphe umntwana angithi siyaphendulana manje ngicela ungiphe umntwana lase lithi lelizwi sengikuphile yena mqambe igama mqambe igama hayi ngase ngimqambe igama khona lapho ephusheni khona lapho njalo sakhuluma izwi ngoba kwangekho ephusheni kodwa lalikhuluma nje kusemini ngimqambe igama lokuthi unkanyiso mangimqambe igama lokuthi unkanyiso lifika kumina ngokuthi manje kumina sekufika ukukhanya ngathi igama lalomntwana unkanyiso wayese lase lithi lelizwi sengikunikile yena sengikuphile hayi kwaphela kanjalo ke lokhu kwenzeke ngengakayi kuyohlambuluka ngale kunkosikazi yes ya ukuthi bengifuna ukukushiya ngoba kwaba khona ukuthi khona okufanele ngikucele okwakuyikona okwakuyinkinga enye sasibhekene nayo hayi sithandazeke ebusuku silale sithandazile
silindele ukuthi hayi silaleke njengokujwayelekile. Ubusuku bonke isikhova sikho. Lesikhova ebesijwayele ukuhlala phezulu sekwazi kwabethelwa salanda inyanga ezizobethela isikhova saqhubeka. Ngalolu busuku bokuqala ngimukela uJesu empilweni yami. Wathi sengisindisiwe salala ubuthongo bomntwana. Salala ubuthongo obuthule. Kwase kuseni ngesonto. Makusa ngesonto ngiphumela eminyango ngibuka ngathi umhlaba ujikile. Engathi umhlaba musha. Hey baba uShabango ngithi kodwa yiliphi lelizwe manje sengiphila kulona. Ngibuka umhlaba. Yebo. Phumela eminyango ngathi konke kusha. Hayi emini bese ngithi unkosikazi asithandaze. Hayi sithandaze futhi emini. Yebo. Bese kuthi emva kwamadina libuye lelizwi lithi kumina alisakhuluma manje njengoba lalikhuluma phezulu kwendlu selikhuluma ngathi likhuluma la kumina ngaphakathi esijuleni. Libuye lelizwi lithi kumina kufunakala ukuthi uhlukane nabo bonke labantu okade uphila nabo okade nenza nabo enihamba nabo indlela zobumnyama. Kufunakala uhlukane nabo abangane bonke abangane bakho lapho. Namantombazana okade ujola nawo kufanele uhlukane nawo. Yebo. Hayi ngithe ngisalalele ukukhuluma kwalo kanjalo ngivuma ukuthi ngizokwenza. Yebo. Kwafika elinye izwi lesibili elingasafani naleli. Leli linye iphimbo selithi kumina hayi ungayenzi leyo nto ngoba uma uyenza leyo nto labantu bazokubulala. Hawu. Khona lapho futhi libuye leliphimbo likhuluma eqaleni. Yebo. Lithi kumina hayi wena khululeka. Ukufa kusenamandla phezulu kwakho. Noma bangenzani noma bangenzani kuwe ukufa kusenamandla kuwe. Yebo. Engingangabazi ukuthi leli phimbo lesibili kwakwele kaSathane uqobo lwakhe impela. Leli lalithi angingahlukani nabangane. Angingashintshi indlela zami ekade ngihamba kwakwele kaSathane impela. Ngoba kukhona ukukholwa babuShabango okukuthola ukuthi umuntu kwesinye isikhathi uma umbone ngaphansi kwesambulela sokukholwa kodwa ubona impilo ukuthi impilo ayiyona lento engafanele ngabe uyayiphila. Leli phimbo ke lalizophambana nalento uJesu ayishilo kumina ukuthi ngomsomluko ngemsebenzini fanele ngihlukane nalapho. Hey yazi useselapho nje umfundisi ngicela uthi singasayiqhobi kakhulu for namhlanje. Yebo baba. Kodwa nakhe ngikubambayo noSathane uyakhuluma. Aphelizwe. Iliphi elikhuluma? Aphelizwe. Yes. Ngoba uNkulunkulu uyakhuluma noSathane naye uyakhuluma kodwa ukhuluma okuphambanayo nalokho kusuke kuvumelana nezwi likaNkulunkulu. Hey banamandla ubufakazi. Banamandla ubufakazi ngithi nje sibambe lapho namhlanje. Siphinde sikwazi khona sokwazi siqhubhe futhi. Exactly lapho sigcine khona nje siqhubeke sephambili futhi ngokulandelayo. But lokho nje sekuzwile today okunamandla ngendlela eyisimangaliso ukusindiswa ukuhamba noJesu Kristu. Ingakho ngiyaye ngithi nje uma ungakamamukeli uJesu Kristu abe inkosi nomsindisi angazi ulindeni. Yazi izindaba ngishilo ngathi lezi esoyikhuluma la simnandi ngendlela eyisimangaliso. Buhle lobufakazi ngendlela eyisimangaliso. Siyabonga nje kakhulu umfundisi. Ngicela nje ukuthi for today usiphe nje amazokugcina. Sobuye sibuye futhi. Ngiyabonga kakhulu baba uShabango. Yebo. Futhi inhliziyo yami igcwele iyaphuphuma. Yebo. Ukuthi angizokhuluma la ngendaba yomuntu ngikhuluma ngobufakazi ngoJesu. Yes. Nomlaleli weKota 2 Media. Obekade emngabaza noma obekholwe engabaza. Hey. Kodwa namhlanje ngalobu bufakazi ngoJesu enza umsebenzi empilweni yami. Abamba aqinisise. Yebo. Angadedeli. Yebo. uJesu khona, uJesu uyaphila, uJesu umsindisi. Jesu Kristu inkosi. Akusenganekwane lebazalwane iqiniso. Impela nje. Bengeke umfundisi angisuse le esowethu athoze showe
ukuthi uthi mawusufikile ishowe iqoqele nje inganekwane uyayizwa iyaphila inamandla. Siyayibonga kakhulu inkosi. Ake sivalelana. Inkosi nonke emakhaya inibusise, inigcine ngomsa wenkosi uJesu Kristu. Asiphinde futhi sihlangane kwivideo elandelayo. Before sihlangane kwivideo elandelayo, angazi mhlawumbe ufuna ukukuthinta nje even kumanje before ezezwa siqhubeka siya phambili. Mhlawumbe udinga usizo ngalokho nje sokukhulumile nje ukuthi utholakala kanjani. Yebo. Impela baba umfundisi uShabango ngiyatholakala. Yebo. Kwinombolo yocingo ethi 0 733 8567. Yebo. Ngiphinde futhi kumlaleli weKota 2 Media. Amen. Ngoba ikakhulukazi lobufakazi uNkulunkulu ubulethe kuwe emlaleli ngeKota 2 Media. Amen. Ngoba efuna ukusiza wena, Yep. efuna ukuthi wena uqonde ngokukholwa ngendaba kaJesu. Yebo. Ithi number 0733 8567 Yep. 54. Amen. Umfundisi uTH Ncube ilapho ke ongangithola khona ngokocingo. Mhlambe ngokuhamba kwesikhathi sizokhuluma nange inkundla zokuxhumana, kodwa ke okwamanje inansi inombolo yocingo okuyiyona esheshayo baba umfundisi. Yebo. Amen. Ngiyabonga. Sayibonga Nkosi. Asiphinde sihlangane kwivideo elandelayo. Inkosi inibusise kuyindawo zonke. Amen.